Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande, uyakubingelela Ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele ukuba siphinde sithole ithuba lokuba sihlangane futhi namhlanje. Siyambonga nje kakhulu, akekho njengaye, akekho fana naye. Sibonga nje ukuthi sisaphila, inyama isahlangene nomphefumulo usemunye nomoya wenkosi uJesu, ngoba yilokho kusemqoka kakhulu ukuthi umphefumulo wakho ube munye nomoya kaNkulunkulu, umoya ongcwele. Baba uNsibandeke ukubingelelayo enkonzweni namhlanje yokugcina ekhuluma ngokukhuleka nokukholwa. Ukukhuleka nokukholwa. Izolo bengekho sure, sekuqinisekisiwe manje ukuthi inkonzo yokugcina le yokukhuleka nokukholwa itheme yakhona. Hayi-ke ngaleko ukuchitha isikhathi olesingaka namhlanje olesine. Hayi-ke angiqale ngakho nje. Sigcina namhlanje ukuthumela utho soze siqhubeke ngelanga langomsombuluko. Sigcina namhlanje ukuthumela utho soze siqhubeke ngelanga langomsombuluko. Siyambonga kuNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele ukuze ngitholeke ithuba lokuphusha ama-messages enu, ngiphinde ngibe nethuba nenkosi. Ama-messages enu maningi endlela emangalisayo, yikho ngize ngakhuza nje izolo, ngoba ungathi abantu abasanaki ukuthi baphendulwa nini. Sebethi mangihambisile nje, and uma ungasaphendulwa in time wena futhi uzokhala. So-ke maningi endlela emangalisayo. Angizokuzikhathaza ngokwaphuthuma kuze kufike la nibona khona ukuthi cha, lo muntu masimcabangele simhambisele ngendlela efanele. Ayike angifuni ukubuyela lapho engikhulume khona izolo. Ngikhulumile ngacacisa kuzwakele, sagcina ukuthumela ama-messages namhlanje siyoze siqhubeke ngomsombuluko. Nginethemba lokuthi bakhona befundisi abazokwenza njengenhlazatshe, baqale bafake i-report yabo lapha kwi-system. Nokho-ke ngisavulile nangapha, ungayiletha i-report yakho ngapha sikwazi ukuthi siyibone ku-WhatsApp. Siyambonga uNkulunkulu. Mhlawumbe ukuze kulunge, uma ubona awukakabikho kahle ungathumela ndawo zonke, akulona icala lelo, kodwa kuzohamba kuhambe. Ngiyakholwa ukuthi uJune inyanga yethu yokugcina sithumela ngapha ku-WhatsApp. Kodwa-ke singizozwa nge-IT specialist usihlalo wabo ubaba uJali ukuthi sekulungileni, sesingamigrator, sesingaphuma ngapha siyongena ngale. Ayike ake ngiguqe ngithandaze siqhubeke nenkonzo yethu yokugcina phansi kwalesi sihloko, uNkulunkulu ethanda soqala esinye ngomso. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Masiguqe sithandaze. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathoba phambi kobuso bakho. Siyakubonga Nkosi ngakho konke osenzele khona. Dumo lonke lungo lwakho lukufanele ikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. Ngenelela-ke Nkosi phakathi kwethu. Siyabonga usigcinile, wasilondoloza. Akukho okusemqoka kithi njengalokho ukuba sikwazi ukuqhubeka nokushumayela ivangeli lakho. Siyabonga uNkulunkulu wethu, busisa kube yilo naloyo lalele. Busisa abefundisi bamabandla ahlukene abagcwele la. Busise Nkosi abazalwane babo lapho bekhona. Busise abazalwane basentabeni yendlu kaJehova nabefundisi bakhona. Babusise Nkulunkulu wami, kungabikho ilandulela ngosuku lokugcina. Sisize Nkosi, ukhulume senze lokho kusenhlizweni yakho. Siyabonga kakhulu nangalabo abafakazayo bephakamisa amandla akho,
Babusise Nkosi ngoba sizwile ukuthi uSathane unqotshwa ngezwi lobufakazi. uSathane unqotshwa ngegazi lewundlo. uSathane unqotshwa ngokungakuthanda ukuphila komuntu. Umuntu angakuthanda ukuphila, angaqhubhi phambili, kodwa siqhubha ukuphila kweNkosi yethu uJesu, siqhubha ukuphilela yena yedwa. Dumo lonke Nkosi lungo lwakho, izikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. Wena ohlala ekhanyeni ongesondelwe kukho, wena ongebonwe onokungafi. Udumo namandla nenkazimulo makube kuwo izikhathi zingabikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu wethu nangaso lesi sikhathi, siyamdumisa. Akekho njengaye, akekho fana naye. Ngifisa ke sivule izwi lenkosi lapha kuMarko chapter 11 verse 24. Marko chapter 11 verse 24. Kufundeka kanje: ngalokho ngithi kini, konke nikukhulekelayo nenicelayo, kholwana ukuthi nikwamukele, niza kuba nakho. Izwi leli eli umgogodla wenkonzo yethu kulezi insuku. Nakho konke nikukhulekelayo nenicelayo, kholwana ukuthi ninakho. Ngifisa ke sidlule lapha kuMathewu 21 verse 22 othi, nakho konke eningakucela ngokukhuleka nikholwa, niyakwamukeliswa. Nakho konke eningakucela nikhuleka nikholwa, niyakwamukeliswa. Umgogodla ukukhuleka ngokukholwa uzokwamukeliswa. Ngakhumbula uJakobe othi umkhuleko onamandla umkhuleko wokholwayo. Unamandla lo mkhuleko. Sibheke uchapter 5 verse 15 kaJakobe. Umkhuleko wokholwa uyakumsindisa ogulayo. Umkhuleko kusho ukuthi ngamagama ubani okufanele akholwe? Yilo khulekela ozosinda. Uma yena engakholwa, ilento ayikhulekayo akazosinda lo. Madoda, sihlala sibamba leli agama athi uJesu ukukholwa kwakho kukusindisile. Sikhohle ukuthi nathi sikhulekayo, you have to have faith. Umkhuleko wokukholwa uyakumsindisa ogulayo. So abakhulekela ogulayo kufanele bakholwe. Masihamba imizi ngemizi senze door to door, ama-home cells, sifica abanye abantu abadinga ukukhulekelwa. Kholwa wena okhulekayo ukuze asinde okhulekelwayo. Kuthiwa-ke umkhuleko wokukholwa uyakumsindisa ogulayo. Inkosi imvuse noma enzile izono. Noma enzile izono inkosi izomvusa. Kanjani na? Angithi phela siqala ngoRoma 10 verse 9. Ngoba thina asinikeziwe lawo mandla. Inkosi Jesu yayinawo, yayivele ithi uthethelelwe izono zakho, thabatha uhlaka lwakho uhambe. Thina ke funa siyojika kuRoma 10 verse 9. Sijike khona ukuze sibuyeke sizothi thabatha uhlaka lwakho uhambe. Kufanele nje umuntu umqalise lapha kuRoma 10 verse 9. Engani phela uPostoli Paul uyishilo lento kuTimotheo oqala lapha kuchapter 4 verse 22. Sorry, chapter 5 verse 22. Ungasheshe ubeke izandla noma kubani, futhi ungahlanganyeli izono zabanye uzigcina ube mhlophe. Lento uhamba ubhadeka izandla ikwenza uhlanganyela izono zabanye ubusugcine kungasemhlophe. Usungcolile, uhamba uhabula yonke imimoya. Yikho kufanele uqale ngoRoma 10 verse 9 mawukhulekela umuntu. Ngethemba befundisi bami bayezwa. Ayikho into ebuhlungu njengomfundisi owaziwa ukuthi uyavutha, uvuthela uNkulunkulu ukuthi usewile, kanti wawa mhla ikhulekela umuntu
owayethunywe uSathane kuye ukuthatha uyagula amkhulekele kanti uzomshaya amadimoni alomuntu azongena kuye ngaba idimoni lenkanuko abonala umfundisi esedlwengula abonala umfundisi eseyilokhu nalokhu esekhonza imali over izwi likaNkulunkulu sekuyimali ehamba phambili kanti washaywa ekhulekela umuntu. Ingakho kufanele umuntu avume uJesu kuqala siyamthandazisa uRoma 10:9 ngaphambi kokuba ubeke izandla. Sengayichaza kaningi lento angazi ngani uNkulunkulu ethi ngichaze namhlanje uverse 22 kaTimotheo wokuqala chapter 5. Ungasheshi ubeke izandla kunoma ubani futhi ungahlanganyeli izono zabanye uzigcine ube mhlophe. Qaphela ke mfundisi wami ukuthi umkhulekela bani. Qaphela mfundisi wami ukuthi umkhulekelayo niyaqala ngoRoma 10:9 ukuze uzigcine umhlophe. Hayike angidlule lapho. Besikade sisuka lapha kukho konke eningakucela ngokukhuleka nikholwa nizakuza kwamukeliswa. Lapho beku uMathewu 21:22. Ngifisa siye kuMathewu 7:7. Celani khona nizakuphiwa, funani khona nizakufumana, ngqongqothani khona nizovulelwa. Ukuba yilona naloyo celayo uyakwamukeliswa nofuna uyafumana ongqongqotha uzovulelwa. Isithembiso esisinikezwe inkosi uJesu leyo. So noma ubani uzothola uma nje ekhuleka. Ngiyafisa ke ukuthi sidlule siyobona lapha ngokuka Mathewu 18:19. Mathewu 18:19. Ngiqinisile ngithi kini konke eniyakukubopha emhlabeni kobe kuboshiwe ezulwini nakho konke eniyakukhulula emhlabeni kobe kukhululiwe ezulwini. U18:18 lo bese 19 futhi ngiqinisile ngithi kini uma babili kini emhlabeni bevumelana noma ngaluphi udaba abalicelayo bayakulwenzelwa kuBaba osezulwini. Noma yiluphi udaba abalicelayo bayolwenzelwa uBaba osezulwini. Inkinga ke ila namba abantu ababili bayakhuleka. Sebekhuleka kanye kanye. Omunye akamuzo omunye. Ngiyafisa ke sifunde lento ukuthi uma ukhulekela umuntu okhulekelwayo makathule phela alalele ukuthi kuthiwani kuyena. Uma nje ukhulekela umuntu wena okhulekayo uphathe umhlangano wokukhuleka, iphathe inkonzo yokukhuleka, ukwenze njani ukuyiphatha ukuba like uMC. Uma uMC engakukhombile emhlanganweni awukhulumi. uMC silalela yena. So uma ufika wena uze kuba buntsibanda ucela umkhuleko, musukhuleka phela wena. Ngoba manje musukhuleka pho buyaphiki kimi. Ngiyeke mina ngikhuleke. U-Amen ozomusho uthi makube njalo sesivumeleneke sobabili. uNkulunkulu sezoyenza leyo nto. Awazi lo muntu okukhulekelayo noma yaqalekisa noma uthini ngawe nawe uba ngumsindo ngapha nawe uba ngumsindo ngapha nizwana. Ningacabanga ukuthi nimunye manje njalo anikho munye. Ake ngiphinde le ndaba engake ngayikhuluma. Ngelinye ilanga siyaphuma enkonzweni phakathi nensuku. Sathi kungena nje emotweni nonkosikazi usebona ama-miss calls ufone ingane yomfowabo. Usethi ke unkosikazi awu engabe ubethini usibanibani awuthi ke ngimthinti. Abese ke emfonela. Atha wasiza anti wangifonela. Yini kwenze njani? Silethe umalume la. Kusho umalume ke kuyo umfowabo kamama wayo. Silethe umalume la kunetende. Angazi noma ngilisho nibakithi leli tende. Elomfundisi odumile nje. Ake ngiliyeke ngingalisho. Kodwa ngaya ngalisho kuqala. Elomfundisi odumile owaziwayo ovela ngisho komabona kude. Silethe umalume la uzokhulekelwa.
Manje umalume akasaphumi, ngisele emotweni mina. Sengithi hayi ake ngiyobheka umalume kwenze njani engaphumi. Mangithi ngiyangena, nanka amadoda amile arounde itende kodwa ngaphakathi agqoke ezimnyama, amasudu amnyama. Nginelokungena nje, ingibeka izandla indoda, ingikhulekele. Ngesikhathi ngikhulekela, ngisho ngenhliziyo ngithi uJesu Kristu inkosi, noma yathi ngegama likaJesu angisakhumbuli, sekukudala, kodwa yasho ngenhliziyo yabiza igama likaJesu. Kodwa yamlalela ukuthi uthini. Ithi ngithe umuzwa wayethi, ngicela konke lokho egameni likaSathane namadimoni akhe. Uthi ngavele ngasuka lapho ngagxuma ngaphuma. Ubezokuzwa kanjani uma ngabe nawe bekhuleke bangumsindo? Ngiyakubuza, ubezozwa kanjani? Uzwe ngoba ubethule lalele, kodwa ukuze kungamthinti ubebiza igama likaJesu ngenhliziyo. Akumthintanga kum-affectanga, but wamangala ukuthi kanti bakhuleke egameni likabani, omfundisi usibani bedume kangaka umhlaba wonke. Yayibona lo nto leyo, badumile umhlaba wonke, kodwa bakhuleke egameni likaSathane namadimoni. So ungalenzi iphutha. Uma umuntu ekukhulekela wena, mlalele, uziprotect ngokuthi ngenhliziyo lokuthi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, kodwa ubulalele. Uze ukuthi uthandaza muphi uNkulunkulu. So ke asisukhuleka sonke kanye. Uma uza kimi uzovuma izono, mase ngikhulekela ngicela uthule ungilalele. Musukhuleka. Ukhuleka kanjani phela ungasisadiliza udonga lwakho, awuzwakala wakho umkhuleko. Bayathanda abantu ukukhuleka. Kufana nalento yokungena kwi-fasting izono zingavunyiwe. Angazi abantu bakuthathabe ukwazi ukuthi i-fasting uyangena kuyo libe lishizwe lithi diliza udonga, uma ungalidilizela udonga uNkulunkulu akakuzwa. Ungena kanjani ku-fasting? Ungena kanjani ku-fasting izono zingavunyiwe noma ungamvumile uJesu ukuthi uyinkosi? Ungena kanjani ku-fasting? Mina ngifisa ungiphendula ukangiphenduli. Ziphenduleke wedwa. Uzokhala kusasa uthi ngiyafasta, angiphenduli, ngiyafasta, ngilamba kakhulu umkhosi angiwuqeda. Uzowuqeda kanjani unefinisher kaSathane ngaphakathi? Ngempela uzowuqeda kanjani? Ngoba phela uSathane nento zakhe. Uthi uyathandaza avela kuthinte kancane ngeinto zakhe. Phela ifasting. Ulambe kakhulu ubone ngathi uyafa. Hayibo bafowethu. Yazi ukuthi into yokuqala diliza udonga. Uvuma izono zakho. Thandaza uRoma 10 verse 9 khona uzofika umkhuleko wakho la ufuna uye khona. Nathi asikukhulekele ungakathandaza uRoma 10 verse 9. Ukhiye loyo. Isihluthulelo leso sokungena kumuntu umkhulekele. Ma ungamshisa ngoRoma 10 verse 9 ungaphandle. Umkhuleko wakho uyiqunquluzela ngaphandle nje. Amadimoni awudongo oluvimbile nezono zalo muntu. Ngethemba ke siyayizwa iyacaca. So ke kufanele ke makuvunyelwana kukhuleke umuntu oyedwa. Uze ukuthi usho lento enivumelene ngayo yini. Maye seshe ningavumelene ngayo ungamusho amen. Ngoba uamen uthi akube njalo. Umusho amen ngoba umuntu umzwile ukuthi uthini. Nisafuna omunye umfanekiso futhi? Nganitshela uyiqinisa wona mama. Kuthiwa ngelinye ilanga ibandla lithize libhizi liyakhuleka, liyakuthandaza, liserious kanye. Malithandaza-ke kanye. Uyazi nawe ebandleni lakho kuba khona loyo osalelayo yedwa nje, asale. Angazi namsuke esalelani. Angazi ngeke ngisho, kodwa khona osalayo. Uyena mhlawumbe ongaphenta usalelani. Ufuna ukuzwiwa abantu noma unjani, I just don't know. Sisa asaleke omunye umzalwane selithula ibandla. Kwezwakala ugogo omdala ethi shut up in Jesus name. Shut up in Jesus name.
Shut up in Jesus name. Wathula lo bekhuleka, wanqamuka umkhuleko. Yaqhubeka ke inkonzo kwadlula. Emva kwenkonzo abefundisi bambiza ugogo. Gogo, yini lento osuyenza? Wavala umuntu ebhizi ethandaza. Wathi ugogo nami angazi kuziphumele nje emlonyeni wami ukuthi angimvale. Kanti kunabafana ababili. Babona nangu ugogo uyaxakaziswa baye khona. Mabefika khona beyilalela inkulumo esebethi cha befundisa. Lo obethandaza ngothandaza ngezilimi, yebo izilimi zabantu. Ubethandaza ngesuthu, ethuka ibandla elibiza phansi kweyiketi. Simzwile ke thina ngoba siyasazi isuthu singabe suthu. Lo muntu kanti ubethuka ibandla elibiza phansi kweyiketi. Phela umuntu ukhuleka ngomoya nawo. Angithi uRoma 8 verse 26 no27 uthi umoya ongcwele uyasisiza ngokuthi uyabubula, uyasithandazela ngoba sikwazi singacela. Nomuntu wamademoni, umoya kaSathane, ngesikhathi uthi uyathandaza, kugijima wona kuqala, ukhiphe inhlamba wenze yonke into. Bayazi abanye abantu bethandaza kuqubuka inhlamba kubona. Now, the same thing happened there. Ngesikhathi lo mama ekhuleka, umoya wawukuyena othuka ibandla libiza phansi kweyiketi. Bezwa abafana ngoba phela wayethandaza kakhulu selithula ibandla. Umoya ongcwele ukugogo waphoqa umlomo kagogo ukuthi ugogo akhulume. Athi ugogo, in Jesus name, shut up. Agoba amademoni wathula. Bambongeke kugoga befundise bezwele iqiniso. Yikhuza lento yokuthi lokuthandaza kanye kanye akukho wrong njengebandla. Uma ufunda kwizenzo chapter 4 la khuleka ibandla seliqedile uverse 31 wakhona kuthiwa kwazamazama indawo babekuyona. Ngake ngayichaza lonto ukuthi uma kukhuleka ibandla kufanele kube no-MC noma nomuntu instruct ibandla uthi njengamanje ibandla likhulekele u1 2 no 3 bese likhuleka lonke ke limoya munye linyamanye. Kufanele lonke ibandla likhulekele lento okukhulunywe ngayo. Alande inkinga zakho. Nkosi umalume wami sesibhedlela ngacela hayibo la kuthiwa sikhuleka ibandla likhulekele ukuthi. So singakhuleka ke sonke sesizwe linye simoya munye because kunomuntu ohambe phambili wasitshela. Njengakulelo bandla ubhaliwe umkhuleko. Ubhalwa kanjani umkhuleko? Abantu bebaningi ebandleni bewumuzela ngoba kukhona umuntu phambi kwakhona owasho wathi bazalwane asikhulekeni sikhuleke sithi washo ukuthi kusukubeka kanjani wena noseduze wakubeka kanjani but kunomgwaqeni ubekelwe wokukhuleka okufanele nihambe kuwo. So ke makukhuleka ibandla makube ne-instruction ukuthi likhulekelane ukuze libe moya munye libe nyamanye uNkulunkulu aphendule. Kodwa uma kuthiwa asiguqeni sikhulekeni sonke, omunye ulanda inkinga zakho iletha la, omunye ulanda ogulela wakho umletha la, yayibona lonto le. Uyeza uNkulunkulu ngobusizwa sonke kodwa simoya munye ngeke mayithanda ayiphendule le nto. Ngizama ukuchaza ukuthi uma babili bevumelana ngotho uthi uJesu ngolwenza. So ke kufanele masivumelana uza kimi ngiyalinganisa uzovuma izono sivumelene ufuna ngicelela intethelelo uthandazelani wena ngoba ngabe uyathula. Ayithi wena ufuna ukuthule mina ngidiliza udonga lakho ngiyakucelela kuNkulunkulu. Asikadeni lento yokuthi uthandaze nomuntu kanye kanye ngoba ibulala ukuzwana kwenu nokuvumelana kwenu. Mlalela umuzwe noma eqalekisa bese ungamusho amen. Usufundile awona abantu bana ngifuna ngiqalekisa. Uzokwazi kanjani ukuthi uqalekisiwe uqalekiswa ubani wanithandaze nonke nabangumsindo. Ayike ziningi izinto esizifundayo sifunda buka seku 24 minutes engathi ufuna overlap le nkonzo bengithi yokugcina ake sizame sibone siqhubeke
uthi kuverse 19 kaMatthew chapter 18, futhi ngiqinisile ngithi kini, uma babili kini emhlabeni bevumelana noma ngaluphi udaba abalucelayo bayakulwenzelwa ngubaba osezulwini. Bayakulwenzelwa ngubaba osezulwini. Ngifisa ke ukuthi sibuke ukuthi ke singasuka la siyaphi ekaJakobe chapter 1 verse 5. Ngifisa kube iverse lokugcina ukuliquota. Uthi uverse 5 ke, uma ke kukhona kini oswela ukuhlakanipha makacele kuNkulunkulu obapha bonke ngobuhle engajakadi khona uyakuphiwa. Makhona oswela ukuhlakanipha. La sekukhulunywa ngento engaphatheki ngezandla, ucela into upstairs ela engqondweni. Yebona lonto, into ela engqondweni, njengabanye abaye bathi bakhulekela ukuthi bakhumbule amaphupho. Okwabo ke nabo bafuna ukukhumbula amaphupho, izinto ezinjalo. Lokho ekuthiwa mawucela ukuhlakanipha, noma ucela ukuba nokuthula nje, noma ucela ukuthi wena uma kukhulunywa ube umuntu othulayo uphendule late, ulalelisise kuyacelwa yonke leyo nto. Ucela umoya wokuhlukanisa, spirit of nandi libaleka leli gama. Spirit of to discern, of dissension, yebo, to discern, ukuhlukanisa umoya, uyacelwa njengoba esho verse 5. Uma ke kukhona kini oswela ukuhlakanipha makacele uNkulunkulu obapha bonke ngobuhle engajakadi khona uyakuphiwa. Verse number 6, kepha makacele ngokukholwa engangabazi ngalutho, ngokuba ongabazayo unjengedlambi lolwandle liqhutshwa ligujiswe umoya. Sisothola igama lokungabaza ke, makholwa ungangabazi. Opposite yokukholwa ukungabazi. So noma yini oyicelayo kuNkulunkulu, kholwa ungangabazi, ngoba ukungabaza lokho kwenza abantu bangaphenduli imikhuleko yabo. Abanye bazeye kodwa uthi mina anganginiki uNkulunkulu ukuthi, kodwa uthi mina ebona uzeye, kholwa ungangabazi. uNkulunkulu obapha bonke engajakadi, ukujakada ukudikila, akunike nje kahle okungangesilinganiso sawo. Waphela uma esekujakade kudikile usekunike ngaphezulu kokufanele, ukunike lokho okungangamandla akho ozokuthwala. Cela uNkulunkulu uzokunika. Ngakho makangasho lowo muntu ongabazayo ukuthi uyakwamukela utho inkosi, umuntu onhliziyo ombili oguquguqukayo ezindleleni zakhe zonke. Ungabi unhliziyo ombili. Ungaguquguquki, namhlanje ukhonza uJesu, namhlanje awusamkhonzi, kodwa lokhu ucela kuye ufuna izinto zakhe ngeke uzithole. Cela ngokukholwa ungangabazi, uzokunika yena. Ungangabazi. Kholwa, ingakho kuthiwa cela bese uyabonga emkhulekweni owodwa, ngoba ukubonga kuqeda ukungabazi. Okungabazi obekukhona ukuthi engabe ngizokuthola, noma usuthi ngiyabonga Nkosi, ngiyazi usunginikile, buyabaleka ukungabazi. Asicele singangabazi, sizokuthola esikufunayo. Awumuhle uNkulunkulu wethu. Ayike sesifikile emaphethelweni enkonzo, umkhuleko nokukholwa. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, ibe indeke le yokugcina. Kodwa ke siyambonga uNkulunkulu kakhulu. uNkulunkulu akubusise lapho khona, kubiyele ukhule kumoya uze ufinyelele ekulazeni iqiniso, ngoba inhloso yakhe leyo kuba bonke abantu basindiswe, bakhule baze bafinyelele ekulazeni iqiniso. Babunze bantu siyavalelisa uthi hayi ake sigoqe sithandaze simbonga uNkulunkulu wethu. Baba, egameni likaJesu siyathoba, siyakubonga Nkosi ngakho konke osenzele khona. Akekho uNkulunkulu ofana nawe, akekho uNkulunkulu njengawe. Zibonakaliseke Nkosi amandla, zibonakalise Nkosi ubukhulu bakho, zibonakalise uNkulunkulu wami nomusa. Siyabonga ngale nkonzo, siyabonga ngakho konke. Basizeke abantwana bakho bakwazi ukukhuleka baphendulwe, kungabe bikhona oyedwa yozilandulela ethi akaphendulwa yena. Siyazi Nkosi, number 1,
siyakhuleka uRoma 10 verse 9. Number 2, sivuma izono zethu. Number 3, siyabhabhadiswa egameni likaNkulunkulu uBaba uJehova Sebawothi, likaNkulunkulu indodana uJesu Kristu inkosi yethu, nasegameni likaMoya oNgcwele. Mase sidlule kulezi stage, siyathola ithuba lokuxoxa nawe, siyalithola ithuba lokucela siphendulwe, siyalithola ithuba lokwenza konke ngaye osiqinisayo. Philip chapter 4 verse 13. Siyakubonga Nkosi kakhulu, siyakudumisa. Dumo lonke lungo lwakho. Inkonzo sinikela kuwena, sivali. Siyabonga Nkosi ngale nkonzo yokugcina phansi kwalesi sihloko. Babusiseka abantwana bakho. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa abangcwele ngakho konke akasesenzele khona. Baba uNsibanda uyavalelisa. Kugcinwa inkosi kuze kube kusasa nesihloko esishasha. uJesu Kristu inkosi.